Sure. Otripan Records. Hip hop killer njalo siyakhila yabo. Yazi mfethu. Qaqala amagovu singene kubona yabo. Sikhahlamezi. Ya ngiphethe ubind abafethu. Ikhona music. Sewaphana kakhulu. Ebathi qa wena qaqala amakhofu sifike sibakhahlele sibanyathele vele sidophe bathi qa nina nikhaliswa kwelokishi ukhonkotha amakhofu inswela boya plus asihlekile qa wena qaqala amakhofu sifike sibakhahlele sibanyathele vele sidophe bathi qa nina nikhaliswa kwelokishi ukhonkotha amakhofu inswela boya plus asihlekile. Ngizoqa qa wonke amafinda aboshwe isitha, ngizonyuka unyinja kule beat ya-crit, ngiyakuvala insizwa. Angizange ukuphantha, ngikhipha iline ezokunyakazisa ezami. Insizwa ijima daily, ifunda ukubhalansisa. Phakamisa mawunethemba lokuthi uzogadla mlisa, bhabhadisa i-struck nge-rap mawuheva usangasinda. Ngigijima le struck nge-Vans, lezinja sibhala u-ishla, ezinye ziyakhwithiza bayizubelethi igani. Mofuna ukubona sigejane osukela izinja zami, mawuphakamisa get down zwana ngigingqika ntwanasi, khuphuka izinga bayazi phezulu siyeza amabrada ephawundi ukubhala sikhathali vele ngungelekejani zwana ngiphephula ogadasi sekuhamba nabaphansi bafuna ukubona malani sapheqeza nomakasi zwana ngiphephula ogadasi sengihamba nabaphansi bafuna ukubona malani. Bathi qa wena qaqala amakhofu sifike sibakhahlele sibanyathele vele sidophe bathi qa nina nikhaliswa kwelokishi ukhonkotha amakhofu inswela boya plus asihlekile qa wena qaqala amakhofu sifike sibakhahlele sibanyathele vele sidophe bathi qa nina nikhaliswa kwelokishi ukhonkotha amakhofu inswela boya plus asihlekile. Uqaqala amakhofu ngolayini ngishona ngakhona, ngibhosta lamabhomu lemayini niphile kungakhona, sadlala ngamabhinqa ngwakhombisa ngicithi ngokuloma ngiqede kuphuma esiteji ngisaphenduka ngijika ngiyakhonjwa ngisayinkunzi ngamabhasi ngisanibuka bethanda ukulinga ushidi niphakamisa ma ngisakhula ngisakhula nekhanda lisazula manje ngiphile sakala ekhanda ngiyahlafuna mangiphonsela amathamba ngwalokothi ngiluma wena mangidlala amapiyano ngisakokota ukhula wena basibhala amasiya ngisakhathala ukubuka wena mangirama ngibasika ngikhipha igama ubelesele isifiso sami bekukhula ngishada ikhalathi makuthi angitholanga ngithatha ikula ngilenza ikhalathi isifiso sami kwakukhula ngishada ikhalathi makuthi angishayisani ngithatha ikula ngilenza ikhalathi. Bathi qa wena qaqala amakhofu sifike sibakhahlele sibanyathele vele sidophe bathi qa nina nikhaliswa kwelokishi ukhonkotha amakhofu inswela boya plus asihlekile qa wena qaqala amakhofu sifike sibakhahlele sibanyathele vele sidophe bathi qa nina nikhaliswa kwelokishi ukhonkotha amakhofu inswela boya plus asihlekile. Minwe naphezulu iriki bone matsoho khumuka magovu manje idalekile iflopho mtshatha kadikotsi hauna tsotsi yamphanyoso ngapha uzozwa khuzwa iphathi indoda idliwe ingenasobho istrongo mangidiliza amaphaza. Never go slow, I never hesitate ukudla indoda ungibuze first floor rikokota hangwe bhenekandi retsa phoso and when the job is done siphuma sibonga ngama-backdoor kade siblome emakhoneni sibuka niboze ematrackini manje kubuya amagantsonso umqondo ushintshile eplanini from eHemsi to entshanga madatiyele eplazini enelokishi ngiyalazi sengifakazela isitazini. Eish, angizwe slate lapho kukhuphuka amakhwela sipha baleka ubona izinja zahlasela. It's not a prank, sifika siphethe zangempela nalesigubhe senza indoda ivuka isikhathe namadela. Bathi qa wena qaqala amakhofu sifike sibakhahlele sibanyathele vele sidophe bathi qa nina nikhaliswa kwelokishi ukhonkotha amakhofu inswela boya plus asihlekile qa wena qaqala amakhofu sifike sibakhahlele sibanyathele vele sidophe bathi qa nina nikhaliswa kwelokishi ukhonkotha amakhofu inswela boya plus asihlekile.